Maybe that's what we need. Alrighty then, let's go straight into it. It's Monday today, so you know what that means. It means isikhathi sokuthi ke siyothinta ibase with umkhandlukazi weTheku ezaseThekwini ingosi yethu esiyithanda kakhulu la kwi-uprising. Njalo ngomsomluko sesikhulume noMayor uyena ke i-first citizen yala eThekwini asichazele ke kabanzi ke intuthuko ngempela sonto bebephezukwane kule sonto siyakulona bahlosa ukwenzani ngesonto edlule intuthuko iyeza uyayithinta uyibona ngamehlo mingakafiki ngakini nasi siqiniseke sikhupha kusona ukuthi iyeza nakuwena ngoba naba abanye abanobufakazi ukuthi sifikile ngakubona nonkosi sikubingele sikwamukele ku Gagasi FM. Good Felix, Mrs. Newman, and all the Gagasi listeners, thank you very much for having me. Good morning. Good morning. Nathi ke besatheshelele Mayor isuku lokuqala nesibuyele emsebenzini lo sathula sihlangabezana nawe siyajabula kakhulu ukuthi sibe nawe sibhekini namhlanje. Ngiyabonga ukuba khona uprising. The reason why ngithanda lo hlelo ukuthi likhuluma nge-uprising, so I must come close to it. It was a the uprising. I love it. Yeah. In case you're joining us for the first time, that is the voice of our first citizen, the Mayor of eThekwini, uKhansela Cyril Kaba, namhlanje ke uzosichazela the latest on service delivery. Today ke uba Mayor uzosinikeza update on the extension of the special debt relief program. My favorite. Namfisi mina nhle kwangampela yabo the special debt relief program. Ayikanga ngifici kahle ngoba angithwa woza ngaphambili. Zibike zokuhlangabeza thina ngohafu mina ngisahlanza lo hafu wami ke so ngijabula kabi ukuthi Mayor lo hlelo isalele liqhubekile engijabula kabi ukuzosiza ke amabhizinisi kanye nezakhamuzi nje abakuma areas so and then the rollout of electricity meters also and the construction of Isaki Timber shelter ukuzo address ke homelessness in the city. Hey kusiyami ezokuphepha izonyuka nabantu abesibalindele the holiday makers and revelers coming to this festive season bazofika nemigwaqo iphephile bakwazi ukungcebeleka bapepenyeke ebusuku down the promenade without fear because sesinekhaya elifana njengale baba Mayor awusithatha usibeke lo hlelo lokusiza kwekweletu enkosi yami ngisalindile nami uthi lingificela mithuba sibona ukuthi usuphinde wagunyaza usiqhutsheze lo hlelo elwezikweletu laziwa nge-special debt relief program awunabe kancane nje for laba abezokoqala namuhla. Once again, ngibingelele kwena but Felix nomeni nabalaleli bohlelo the uprising. Siyabingelela Mayor. Uzokhumbula ukuthi lolu hlelo sike salifaka salintroduce kwakuMay to June kulonyaka and baba ningi abantu abakhala ngokuthi basala ngaphandle kwalo hlelo ngangathi bazothatha ngalendlela. Ngibe sesithola ke ibeke vela kuma repairs association nekusoma business kakhulukazi laba abadila ne convention abameli and bethi yazi uhlelo lolu you can't believe it kusho bona how much revenue abakwazi ukubayiqoqela umasipala kusho abameli ngoba bathi ngaphambi kokuthi uFelix utransfer iproperty yakho from wena uyise kusisimini kumele uvele wendini likamasipala ukhokhe isikweletu esikweleka lo property leyo so manje ikweletu eningi we highly indebted singasakwazi ukumove from odayisayo nalozo odayiselwayo futhi singasakwazi ukumove from uyise zize kwindodana because zidinga ukuthi kudlule eyikweletini so base besiqoqela ke imali njengomasipala base bethi baningi abantu abasale ngaphandle and kulolu hlelo kanjalo naba-repairs wonke umuntu and ama-queues ekhona ngelanga lokugcina abantu bakithi ke and sisimeni nawe eBut Felix bavamise ukufika ngo-last minute ngicela ukuthi ke manje ke bangafiki ngo-last minute u-3 months no 50% ukhokha over a period of 3 months. Wow. Kodwa kudinga ukuthi ubusukhokhile by the end of the 31st ngoba you have until the 31st of January to give us your 50%. Wow. So that you will have a 50% discount. Wow. I see. So the and you have a 50% discount, you can actually make a payment plan in the municipality.
actually which you pay it over a period of 6 months. I see. So we'll cover, sorry, my apologies, the 50% will cover upfront, the 50%. Matters what again, the annual league, also look at quality from February to June. From February to June, that is not covered by the discount. Or the discount goes up until the 31st of January 2025, which you can then make a payment plan. Payment plan. You get an interest-free and a plan. And so uhlelo olulekelela umphakathi owashawa iCovid, abanye baba bashama mayikhukhula, kwaba neviolence, kwaba ne July 2021. Sithi-ke hayi asibe ngemuva lokho siqale a new page with our people, with our customers. Ano sekushayela ihlombe masiyabonga kakhulu nomkhandlu wonke nje weTheku siyabonga umkhandlu okhathalele izakhamuzi zayo ngalendlela no siyakubonga kakhulu lokho. Thank you so much. Nawoza kwenu usibathele nabo sibathole isiqhoko. Thank you very much. Now I'm excited from one great news to the next. Izolo ngizwile kuthi umemezele ngohlelo lokufaka kwamamitha kagesi. Now how is this going to help umasipala kanye namakhasimende? When umasipala uzimisele ubophezele futhi uqinisekisweni ukuthi izakhamuzi zethu ezikhokhiswa ngendlela efanele, and ngakho ke uma bekade unemitha elingasebenzi kahle noma ungenalo imitha, and isona sikhathi leso sokuthi uze phambili. Siyabazi abangenama amamitha ngoba sihambela imizi yabo every month. But they reconnected back to our services, and so nalabo abanama credit meters, and bashintshe from credit meters to prepaid meters, and nalabo bebekade beapplyile bengakwazi ukuthola ukuthi badonsele ugesi ngenxa yokuthi ama meters bekade ngoba khona isikhathi nje lapha kumasipala ama meter bekade engekho asekhona manje, and sesiqalile nje process yokurola ngapha manje. Nalabo ke othola ukuthi bebekade besikoleka sabaqishela ugesi kwaze kwagcina i-meeting ngasakwazi ukusebenza, sekuyithuba leli lokuthi babe reconnected back to our services. And angisho nje mfethu ukuthi and we bill you for what you consumed in that month. Now esilekelele ngokuthi download the app, usinikeze ama-readings emitha yamanzi, ama-readings emitha kagesi, and kulo nyanga leyo, so that ibill oyitholayo ikhuluma kulo nyanga leyo, ayizilindi 2 months, ayizukulinda u3 months. Sithi abantu abasilekelele ngathi lolu daba lelo ukuze sibakwazi ukuthi singatholi sebekweleta bengasakwazi ukukhokha ngenxa yokuthi bathola ibill ku2 months noma ku3 months. Sibonga kakhulu. Uya mini yazi uma ngizwe ngalolu hlelo lomkhandlu lo lilandela esokhuluma ngalo no mayor ngingakhumbula Mother Teresa. Mother Teresa once said that we think sometimes that poverty is only being hungry, naked and homeless. The poverty of being unwanted, unloved, uncared for is the greatest poverty. We must start in our own home, in our own cities, in our own communities, and remedy this kind of poverty and help the homeless. So umkhandlu weTheku nkosami lento labantu abahlala emgaqweni babizwa ngawo wonke amagama aqebayo la kuthiwa amaphara kushiwo lokhu nalokhu nalokhu. Umasipala weTheku kusunenhlelo onazo zokusiza abantu abahlala emgaqweni. Zwile ukuthi meya esenengamaphethelo nokwakhakele isikhungo esisha lapha eLovu esolekelela kuyona lenkinga. Akusilandise kabanzi ngalolu hlelo. Igama lathi lesikhungo isakithemba. Sakithemba. And sakithemba. Phambilini le ndawo yayiqashwe iYMCA beyisebenzisela labo ababekhululwe njengoshwele. Uthola ukuthi awukhululwe njengoshwele we-parole uhlale lapho isikhashana before you get released to the community. And sesitheke cha le ndawo ngoba isasebenzi ya-expire i-contract ngo-2014 sibuyele kumasipala manje le ndawo sesilungise kabusha ukuze sivuselele manje senze isikhungo salabo abazithola besemgaqweni
belengela kwidakamezwa and baze bagcine sebenza konke ukukhohlakala nokonakala abakubona lapha edolobheni lethu ugcina idolobha lethu lingcolile ama property values uthola ama investors asakwazi ukungena edolobheni bazo invest imali bavula amathuba emisebenzi sesibona asibambisane nabo bafethu nodadewethu laba so batholela lezi sikhungo lesi sizokwamukela abantu abalako 1000 sizophela ngoDisemba kwakhiwa kwaso ngicabanga ukuthi ngoJanuary sobe sesiqala-ke ukuthi siba admit ngaphakathi. It's like a rehabilitation center and the inhloso is to have them reintegrated back to the community, reintegrated back to their parents or families. And uhlala lapho for between 3 to 6 months uhlala kule program ethu during that period and unikeza yonke support and oyinikezayo social psychosocial support unikeza zempilo siyagqokisa sinikeza amaphilisi siyakhuculula kwidakamizwa sisebenzisana nama-NGOs sisebenzisana nama-departments analeyo responsibility ngenhloso yokuthi labantu sibanikezele back kwi-community kuma-communities abo sebengonywana. Iyona ndlela ke esinikela ngayo emphakathini abantu abazongena kule sakhiwo sethu abantu abangaphezulu kweminyaka e18 and njengoba ke shilo ke soqedwa ke lesikhungo khona maduze sinethemba ke lokuthi ke nabo laba ke esibavulela umnyango bazokwamukela bangene babe ingxenye ngizivakashele ke lesakhiwo sihle kakhulu abantu bazothola umnakekelo ngendlela esimangaliso ngicela sibambisane nabeze media and bonke umsakazi ekubakhuthazeni abantu and bakwazi ukusondela ngesikhungo sethu ngijabula kakhulu nami mase bethole ukunakekela njengoba umama uTheresa esho. They say the homeless people are not the problem, they are the result of the problem. Trinity Municipality saving the homeless. One act of kindness, can change and shape the world. Sintulele isiqhubu mfethu yona into oyokhunjulwa ngayo le nonkosi nomhla ithemi yakhe ingasekho sothatha umhlala phansi kwezepolitiki nezombusazwe sokukhumbula lokho wakwenzela umkhandlu wethu nalabo ababengakwazi ukuyisiza bona. Le debt relief program will always be a part of your legacy. Isakhi ithemba will always be a part of your legacy. God bless you. God bless your tenure and your leadership. Thank you very much to you and the listeners. Thank you. Bye.